Indigenous knowledge systems is when you understand nature and use what is at your disposal profitably so. Did you know that if you suffer from dysmenorrhea each and every month, you need not worry? Simply boil leaves of marijuana and drink. I've tried them myself. They are not bitter, but don't make a habit of drinking them because they are also intoxicating. Your period pains are going to subside. If not, be halted and you suffer no more. Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa uju lwezinkondlo obhalwe ngu-N.A. Mahaya no-Z.E. Sithole. Sizoqhubeka nenkondlo osihloko sayo sithi we Sinximfi Ndini. Sizokwenza ibinza lesikhoolot lesithupha. Siboneke umugqa we-11. Gubhela kwesakho. Imbongi ikhethe igama elithi gubhela ukuchaza ukuphanda, ukuphenya, ukugombela, ukubuza ngoba ufuna izindaba zabantu. Mhlawumbe-ke uyabuza ngoba ufuna ulwazi oluthile. Siyazi-ke sonke isinximfi la, lokhu sikwenze ngabomu ngoba sifuna izindaba esizobuya sona sizisebenzise ukuze kululazeke imbongi. Umugqa wama-22 we gubhela Ndini. Okubalulekile singachaza ngalo mugqa ukuthi kunokuxhumana okutshekile emagameni afana nse amabili atholakala kule migqa esiqeda ukuyifunda manje. Elokuqala lithi gubhela, nelesibili lithi gubhela. Ngabe loku kuxhumana okutshekile kugqamisa ukuthini? Ake siboneke. Kugqamisa ukuthi ayikho neyodwa into eyenziwa isinximfi ukuze sizithuthukise naso sibe ngumuntu ongcono emphakathini, sibe ngumuntu obambe iqhaza elithile. Konke okwenziwa yisona okokwenza ukuba imbongi ihlupheke, iphatheke kabi, ilulazeke. Umugqa wama-23. Kuhlafuno wakho mhlathi. Igama elithi hlafuna lisho ukugaya ukudla ngamazinyo. Ngalo mugqa imbongi igqamisa ukuthi isinximfi igovu, isidla kudla, umuntu onomona ngokudla, igumgedlela. Futhi siyazi-ke ukuthi imbongi iphinde igqamise ukuthi kwalokho kudla isinximfi esikuhlafunayo akukona okwaso. Sihambe sayokweboleka, sayokwetsheleka, sayokwethekela kwamakhelwane. Umugqa wama-24. Eyabanye ingahlafuni. Ngalo mugqa imbongi igqamisa isimo sokukhuluma esithi ukugombela kwesakhe noma kwesakho, okuchaza ukuthi lowo muntu uzihlumisa yena engabanaki abanye. Ngalo mugqa imbongi iphinde igqamise ukuthi isinximfi siyakhohlwa ukuthi bakhona futhi abanye abantu abahluphekile esingadla kanye nabo, kodwa-ke sona sivele sisine sizibethele, sikhohlwe ukuthi bakhona abanye abantu ababhuqwa yindlala.
Ake sifinqe sigoqe ibinza lesithupha. Isinximfi asiphezi ukuyimangalisa imbongi. Asikhathali, sihlale njalo senza into entsha, kodwa ebuhlungu eyenzelwe ukuba ihlale kabuhlungu emoyeni wembongi. Siyaphenya, siyaphanda, sibuza imibuzo, sifuna ukuthola ulwazi oluthile olumayelana nembongi. Ngani sizehlupha ngempilo yomunye umuntu, singabheki impilo yazo, singazami ukuzithuthukisa sona ukuze sikwazi ukubamba iqhaza emphakathini? Imbongi isebenzise ukuxhumana okutshekile emagameni athi kuhlafuna ingahlafuni, ukusigqamisela ukuthi isinximfi asinandaba nenjabulo yabanye abantu. Sifuna ukuba kwaneliseke, kujabule sona sodwa. Sithi noma-ke sesihambile sayothekela, sayocela ukudla ngoba sona seswele, sikhohlwe ukuthi bakhona nabanye abeswele abafana naso okufanele ngabe sidla nabo phela. Sivele sigovuke nokudla kungabi indaba zalutho. Ibinza lesikhombisa, umugqa wama-25. Ngibambe emehlweni. La magama womabili asetshenziswe kulo mugqa asasimo sokukhuluma, azwakala sengathi agqamisa ukuthi ngikhohlise, ngiyenge, qamba amanga. Lo mugqa uphinde uzwakale sengathi imbongi iyakwemukela noma iyasemukela isimo sayo sokuthi okwamanje empilweni yayo kukhona lo muntu oyisinximfi. Kulungile-ke akenze konke lo muntu okusemandleni akhe, ngoba mhlawumbe imbongi khona ekwaziyo okuyini. Ungakhohlwa ababhali balo mbhalo wobuciko nabo bawabhalile amanothi bathi isinximfi asiphumeleli empilweni yaso. Mhlawumbe imbongi yazi ukuthi lesi sinximfi siyohamba ngelinye ilanga sishayise, sifike kwangqingetshe, siyofika esikhaleni sikaNtombela. Umugqa wama-26 weqili Ndini. Iqili umuntu onamaqhinga, isihlakaniphi. Ngalo mugqa imbongi ufuna ukugqamisa ukuthi okuhluphayo ngokuba liqili ukuba uyucabanga ukuthi abanye abantu bazilima. Ake sibone ukuthi umugqa olandela lapho noma imigqa elandela lapho ayikufakazeli yini lokho engikushoyo. Umugqa wama-27 uthi lala lulaza. Umugqa wama-28 uthi bayokwengula bakwengulayo. Nangempela lokho engiqeda kukusho kuyafakazeleka ukuthi ebuqilini umuntu uye abone ngathi bonke abanye abantu bazilima, abese ethi lala lulaza bazokwengula bakwengulayo. Le migqa emibili, umugqa ka-27 noka-28, uqukethe isimo sokukhuluma esichaza ukuthi uzolimala uma ungaqaphele. Imbongi isebenzise la magama lawa okokuqala ukugqamisa ukuthi isinximfi
sicabanga ukuthi sihlakaniphile, sicabanga ukuthi sizomlimaza noma sizoyilimaza imbongi, kanti imbongi isiqaphele, ibuka zonke izenzo zaso. Okwesibili, le migqa igqamisa ukuthi konke isinxinfi esikwenzayo sikwenza ngoba sikuhlelile. Siyazi ukuthi uma kungenzeka ukuba imbongi ayiboni nakanjani izolimala, kanti-ke kulokhu-ke imbongi iyabona. Ake sichaze sicubungule ibinza lesikhombisa. Imbongi isivezela okunye okuveza ubunjalo besinximfi. Imbongi ithi siyakhohlisana, siqamba amanga, hhayi ngoba senze iphutha ngokungalikhulumi iqiniso, kodwa sisuke sihlelile ukuthi sizoqamba amanga ukuze sikwedukise. Isinximfi sicabanga ukuthi sahlakanipha ukwendlula wonke umuntu okhona kulo mhlaba. Yingakho nje sihlela ukuthi sizobalimaza bangaqaphele, kanti-ke kuloku asazi ukuthi imbongi ibona konke okwenzekayo. Yize ingumuntu ongeke waziphindisela ngokuthi athathe isilimazo, akhwele azehlele kulesi sinximfi, kodwa imbongi iqaphele, iyazi ukuthi kwenzekani. Ibinza lesishiyagalombili, umugqa wama-29, ngikhohlikhohlise. Imbongi ikhethe igama elithi ngikhohlikhohlise ukuchaza, ukutshela umuntu okungelona iqiniso noma ukwenza ngokungathembeki, ukulutha umuntu, ukuba liqili. Ake siboneke, ingabe lo mugqa ugqamisane? Ugqamisa ukuthi imbongi isikhohliswe isikhathi eside, yingakho igama elithi ngikhohlise liphindaphindiwe. Umugqa wama-30 wesikhohlisane. Isikhohlisane yishayakhothe, yiqili, yiphixiphiqi. Sizofunda umugqa wama-31 nomugqa wama-32 kanye. Uthi kulele ngakunye kanti kulele ngakubili. Okokuqala, le migqa yomibili iyisimo sokukhuluma. Okwesibili, sibona ukuxhumana maphakathi emagameni athi kulele atholakala kuyo yomibili le migqa. Siphinde sibone imvumelwano maphakathi egameni elitholakala emgqeni ka-31 elithi ngakunye, nasegameni elitholakala kumugqa ka-32 elithi ngakubili. Kokubili lokhu, ngisho ini, imvumelwano maphakathi nokuxhumana maphakathi kugqamisa ukuthi isinximfi sicabanga ukuthi imbongi iyisilima. Balingani bami nani bafundi, ngokucabanga kwami okushiwo ileli binza nebinza elingenhla okuyibinza lesikhombisa kucishe kufane. Uma kungenjalo seniyongixolela, seniyobeka-ke nina ngendlela enizwa ngayo. Ibinza lesishiyagalolunye, umugqa wama-33, ngiluthe ungithonye.
Igama elithi ukulutha lichaza ukukhohlisa, ubuqili, lichaza ukwenza ngokungethembeki, utshela umuntu okungekona. Igama elithi ungithonye lichaza ukuqeda amandla, lichaza ukuthambisa umuntu umehlise ulaka, lichaza ukweleka umuntu ngesithunzi. NgesiNgisi singathi ukuthonya means overpowering. Ingabe isinxinfi siyithonya kanjani imbongi? Ngokumemeza. Isinxinfi will scream and shout at you. Uma sibona izivakashi, sibona abantu, yilapho-ke ngathi siyabukisa khona, ukukhombisa wonke lo muntu ola ukuthi wena awulutho. Umuntu ongumakhonya kule ndawo isona. Umugqa wama-34 wesithunyi Ndini. Into esingayichaza ngalo mugqa ukuthi sibona ukuxhumana okutshekile egameni elithi sithonyi elitholakala kumugqa ka-34 negama elithi ungithonye elitholakala emgqeni ka-33 ukugqamisa okulandelayo: umgqumo omnandi oyisigqi, kanye nokuthi imbongi izwa ubuhlungu le ngaphakathi. Ave kubuhlungu ukuthi umuntu akweleke ngesithunzi, akuphoxe phambi kwabangani bakho, phambi komndeni wakho, naphambi kwezivakashi. Umugqa wama-35 abantu abayingxenye. Umugqa wama-36 bengemanzi egobhoza. Ngale migqa yomibili imbongi igqamisa ukuthi kungenzeka bakhona obaxoxela ngami uqamba manga, kwazise phela uyisicekefuli, kwazise phela uyazithanda indaba zami, kade uphenya ngami, kwazise phela uyisifamona. Nanoma kunjalo, ikhona imithonsiyana ezokwazi ukulibona iqiniso, ilihlunge phakathi kwamanga. Ake sifinqe sigoqe leli binza. Imbongi izwa ubuhlungu. Ave kubuhlungu ukuzizwa ungenawo amandla. Uzwe ukuthi impilo yakho isengqupheni. Uphinde uyibone nengcindezi obhekene nayo, kodwa ungakwazi ukuyiqheshisa maduze nawe. Into osusele nayo nje yithemba lokuthi nanoma isinxinfi sikhuluma kabi ngegama lakho, nanoma igama lakho selingcolile, abantu sebekubheka ngamanye amehlo, kodwa likhona idlanzana elikwaziyo ukulibona iqiniso. Lelo dlanzana okuyothi nanoma litshelwa ngawe, kodwa lithathe isisefo sempilo, lisefe inkulumo yesinxinfi, bese libona iqiniso eliyohlala obala, ikakhulukazi uma ngabe bekwazi ngaphakathi ukuthi ungumuntu onjani. Ibinza leshumi, umugqa wama-37 ngenzele ugomolophonjwana. Balingani bami nani bafundi, angazi noma kuthiwa ugomolophonjwana noma ugobolophonjwana.
Lokhu kuchaza ukushaya amagenugenu. Kuwumdlalo wezingane. Abanye baye bathi ungqimphothwe, uchaza ukushonisa ikhanda phansi bese uphendukisa okwesondo ngomhlane. Ngalo mugqa imbongi igqamisa ukuthi isinximfi masenze ezibukwayo. Umugqa wama-38 weli phiqiphixi Ndini. Silichazile iphiqiphixi, iqili, ishayakhothe. Umugqa wama-31 bangiwezile abangangifeli mona. La imbongi igqamisa ukuthi iyaluthola usizo kwabanye abantu abalubonile usizi lwayo, baluqonda base nabo sebefaka isandla ukuze imbongi yaphulwe emlilweni wothathe. Umugqa wama-40 sengize ngahlabana sengikhohliwe. Imbongi ikhethe igama elithi ngahlabana ukuchaza ukuthi isiphumelele, inqobile. Lo mugqa ugqamisa ukuthi imbongi isiphumile lapho ibibhajwe khona kulwembu lwesicabucabu. Okwangempela isiphumelele futhi isikudlulisile konke lokho. Kwazise imbongi ikhethe igama elithi sengikhohliwe. Balingani bami nani bafundi, seningafinqa nigoqe ibinza lokugcina. Nisale kahle, niyathandwa.